Siyanibingelela nonke ababukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namabhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni eliyiqiniso nendlela nokuphila. Izwi lenkosi uJesu Kristu kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo malana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ubufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa futhi nokushirisha ilink nezihlobo zakho nabo bonke obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esinifundisa khona, sinishumayeza khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube shirisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhanyisa isibani sokuphila esinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu umninimandla onke, inkosi yokuphila. Siloke sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, omunye umbhabhadisi egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba asiphe lona ukuba sime la. Ngibona ukuhlakanipha nokwazi kwethu, kepha kungumusa wakhe asenzele wona njengamakholo. Namanje siloke sithi munye uNkulunkulu, njengoba imibhalo efakaza akanaye umphelezeli, akanaye umbonisi, uNkulunkulu ozakhele konke ngamandla akhe, wazimisela konke ukuba labo abakholwayo kuwe indodana yakhe uJesu Kristu nasegameni layo basindiswe. Sisindiswa ngakho ukuthi sikholwe egameni likaJesu Kristu.
Ngakho ke bazalwane siyanincenga siyanxusa ngalo igama elingcwele kunawo wonke amagama, igama elingaphezulu kwawo wonke amagama, ukuba sizingcweliseni njengokusho kwembhalo. Ngayo imbhalo ekuyiyona efakaza ubuhle bukaNkulunkulu. So namanje bazalwane sibiza abantu simemeza sihamba ngevangeli ukuba memezele ukubuya kwenkosi uJesu kulabo abakholwayo, kulabo abakholwayo abasahambayo sibakhuthaza, kulabo abakholwayo asebengabaza sebehoxisa izinyawo sibavuselela, kulabo sebephumile endleleni sibabuyisela endleleni, sinika ithemba ngokuba ivangeli leli elokubuyisa ithemba kulabo abalahlekelwa ithemba. Ingakho incwadi yaseRoma sahluko 15 kusukela kuverse 1 kuze kuya kuverse 4 ikhuluma ngakho ukuhamba lendlela yomngcwele. Iphinde futhi ungiphe lencwadi yamaHebheru sahluko 12 kusukela kuverse 1. Ngakho ke lezi ncwadi lezi zikhuthaza labo asebesala endleleni nalabo abasahamba kepha sebefikela ungabaza. Nami ngomunye wabo wesitha sibuye singifake amandla ukuthi singifake umoya ukuthi ngifuna ukuphelelwa amandla, ngiphinde futhi ngibe nokungabaza, kepha ngibuye ngikhumbule ngimkhonzayo ubufakazi bakhe namandla akhe, nobufakazi bakhe okuyibo othi meveza ngokwembhalo lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 15 verse 1 to 4 ethi, kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala ubuthakathaka babangenamandla. So abantu abangcwele nabakholwayo nalabo abasabambelele kwimfundiso yeqiniso nakulo iqiniso sifanele ukuthi sikhuthaze labo abangenamandla, singajabuli thina ngokwethu kuphela, yilawo naloyo kini, yilawo nalowo kithi makathokozise umakhelwane kube kuhle aze akheke, ukuze umakhelwane apheleliswe, ngokuba noKristu akazithokozisanga yena, akazange ukuzozijabulisa yena, kepha njengokuba kulotshwe ukuthi, njengokuba kulotshiwe ukuthi ukuthukwa kwabathukayo kwehlela phezu kwami, ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu, ukuze ngokubekezela nangenduduzo kulolu kuhamba kwethu ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Kepha uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye phakathi kwenu. Okay. Nayo indaba la enkulu mayelana nevangeli. Umoya Ingcwele usitshela ukuthi umuntu akangazithokozisi yena azithole ejabulile, emunye umuntu eswabile. Umuntu akangasizakali ukuhlupheka komunye umuntu, kepha omunye akabe usizo komunye, njengokuba noJesu wafika wazoba usizo ukuthi ezosikhombisa indlela yokuphila, yena ezofela thina ukuze thina sithole ukuphila kuyena. So indlela ayiphilile uJesu nendlela afuna siphile indlela esiholele ekuphileni. So uma ivula lencwadi ithi, kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala. Uma phambili unamandla njengoba ngiphethe izwi kaNkulunkulu ngelishumayela, angikwazi ukuthi mina njengoba ngiphethe izwi ngizozitshela ngezwi ngibone ngathi lilungele mina kuphela, ngilifundele mina kuphela, ngibothi hayi mina ngisindisiwe ku-right. Lithi ke, kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala ubuthakathaka
babangenamandla. Kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala ubuthakathaka balabo abangenamandla, kusho ukuthi umsebenzi womuntu ophethe ivangeli ukuthi yena ahlezi ehluphekela ukuthi abantu bafundiswe iqiniso. Ezintweni zonke singazi njani, singazithokozisi thina. So kungabe ukuthi wena uma kwazi wena sekuphelile, abanye abantu kumele bahlale kumnyameni. The reason why uma sishumayela kuba khona izibonelo njengabafundisi namabandla afundisa izinto ezingekho eBhayibhelini. Do you understand ukuthi uJesu wenza the same thing? Amen. Ukuthi wayefika azotshela abantu izinto ezenziwa abanye abantu abathi bayakholwa noma baphethe umthetho noma bayahamba ngomthetho, kepha bephambene nomthetho. So yayibaxasula lonto leyo ukuthi uJesu umelana nezinto abazifundisayo, njengoba noJohane umbhaphatisi eshumayeza bonke abantu. AbaFarisi kepha abaningi abazanga ke kweza izifebe, kweza abathela isipentela, kweza izelelisi, kweza bonke abantu namasosha, kepha AbaFarisi ngoba bona babezibona belungile abezanga ukuzokwamukela imfundiso yokuphenduka nokubhaphathiswa. So into esenzekana namhlanje ukuthi ke abantu mesishumela kanje babothi siyagxeka noma sinomona, kanti thina sikwenzela umusa, sikwambulela izinto phecelezi njengamanje uPastor Mboro. Angimazi wakuphi kepha wangapha ngaphezulu, khuluma Sitswana noma iSuthu angazi. UPastor Umboro lo ubedumile ngokuthi ayelobusisa amanzi, unebadla elikhulu, unamabodyguard aphathi ibhamu, umfundisi lo. Angikhumbuli uJesu bemgadile. Angikhumbuli futhi abapostoli bephathelwa benamasosha begadiwe. Ngisho umpostoli Paul njengoba beshawa nje babeshawelana. Angikhumbuli uJohane umbhaphatisi bemvikele ingakho ahamba ejele bamnquma ekhaya. So manje ke nabaningi abaprofeti bamanga niyabazi abafundisi benu abanamabodyguard, isikhohlakali leso. So uMboro ke lo ngoba ngizibonele ngamehlo ami bekunenkinga esikoleni, angazi izindaba zeingane zakhe necustody noma ingane zakwakhe. Manje ke kunendaba yokuthi zihanjiswe esikoleni engafuni ukuthi ziswe khona. Usehambe namabodyguard, umfundisi lo ngemshoyo uPastor Mboro le. Uma ngase ngithamba uchecka manje ku-internet uzofika umthola. UPastor lo yanuphethe ubhusha abawu2 unebodyguard ngapha emva kwakhe eliphethe isibhamu esikhulu. Uthuka inhlamba khona lapha esikoleni ufuna kuvulwe ngenkani uthisha bayamshutha, uthi nje uthisha mawasondela uzomgenca uyamthuka umfundisi lo. So ngiveza ke lento yokuthi qala lezi ndaba zokuthi vele uNkulunkulu mezokwambula kwaqala kubuza ku-interview kuthiwa wayegqoka isudi ka-15,000 isudi nangaphezulu yena amabodyguard. Akwazanga ukuphendula lokho, kepha waba nakho ukuzichazela isitori sakhe losasichaza. Mina akangiluzwa lo limi lakhe, kepha ke ngifuna ukunikhombisa mina ukuthi abantu abangathunyiwe uJesu lemhlabeni ukuthi uJesu lapha kwencwadi kaMathewu sahluko 10 kusukela kuverse sahluko 10 ongephe uverse 25 sahluko 10 kusukela kuverse 25. Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe, nenceku ibe njengenkosi yayo. Inceke ibe njengenkosi yayo. Uma bebizile umninizo, kumanele ukuthini? Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe. So uma sithi uJesu umfundisi wethu angithi sabafundi bakhe angithi uyasifundisa uJesu ukuthi umuntu ufanele azilwele emhlabeni, ukuthi umuntu ufanele agadwe methi ungumholi. Ukuphi eBhayibhelini lapho ukuthi kufanele sibe namabodyguard uma singabafundisi? Ukuphi lapho kuthiwa khona kufanele sibe namabodyguard uma singabafundisi? Ngabe ukholwa kaShembe, uShembe unamabodyguard. IkaMaromeni uPope unamabodyguard. Bayizikhulu zalemhlabeni. Umfundisi kaphezi
umfundi kaphezulu komfundisi. Kakhona ke la kumaKristu abazibiza ngamaKristu khona abanabafundisi abanama bodyguard. You understand? Yabo lento empakamo inje kalento leyo ukuthi abantu bathatha umuntu bambeke ngaphezulu kwabo. Yebo umuntu ufanele ukuthi ngokolwazi ngoba ungaphambi kwenu nimphathe ngendlela enhlonipho, but leyo ukuthi umuntu nina seniyamvikela nina futhi nina ningamasosha akhe in a way yokuthi nina ningonkulunkulu bakhe. Yangazi phela ngizothi uba ukhoza umunye ngoba nina niyamvikela funa lo muntu avikele uNkulunkulu njengokusho kwemibhalo, but uma ezofike nimenze uNkulunkulu wenu phende nina nimvikele lo muntu akuyena uNkulunkulu, and futhi lo muntu akufanele ngabe kuyenzeka lokho kuyena. Ukuba uma uJesu ethi ke umuntu oyodela ukuphila kwakhe ngenxa yakhe lo muntu uyakusindiswa, kepha lowo oyozama ukuzisindisa lowo uyakulahlekelwa ukuphila kwakhe. Bengifuna lo chapter lo ngifuna lo verse get manje ngiyabuzwa sekudala. So ngizama ukuchaza ukuthi yabona wasishumela levangeli kuningi okungasehlela. Ungangena umuntu la afika ngidubule noma enze noma yini, but uma ngihawela ivangeli angikwazi ukulo. Ngafika umuntu afika ngidubule ngingazokala ukuthi ngidutshulele mhlawumbe kuvele kudala ukuthi hayi wadutshulela ukuthi wathunyelwe ubani uba ngoba uNkulunkulu yonke into ayiveza egcineni ukuthi ubani ufe ngoba yini. So uma ngifa mina ngifela ivangeli ku right, kepha uma ngizwile ukuthi angizobulawa then mina fanele ngihambe ngishintshe direction, ngishintshe indawo ukuba lokho kubhaliwe ukuthi uma benisukela la balekelani kwelinye idolobha eBhayibhelini. So ngizama ukuchaza ukuthi bonke labo abanabantu ababagadile ukusindiswa kwabo kule mhlabeni noma kuthiwa balishumayela iqiniso baze bame ngomlenze owodwa noma ngomunwe ephansi babheke phansi, uma bona bezoba nama bodyguard akuvumelekile lokho ngokweBhayibheli ngokuba sahambe njengoJesu. Akasho uJesu ngalesikhathi sebezomlanda lapha uPetru ekhipha inkembe esika indleba yomunye wesihlobo sabapriest ukuthi uJesu uphinisela inkemba yakho ukuba lowo ophila ngenkemba uzakufa ngenkemba. So we understand ukuthi thina sikwazi ukuzisindisa la uma sifele vele ukulunga sife kahleke ngoba sifele lapho ekufanele sife khona. Kepha uma ufele jointini uzohamba uyothethe esihogweni icala lakho na umbese lokwazi ngawo noma ibhodlela ukuba yini wena vele ubuphila le yampilo. Mina uma ngifa manje mengifa ngihamba lendlela yokukholwa ngiphelele kuyona ngiyazi ukuthi ngifele kuJesu Kristu. So kukho konke abantu abangakudabuka emhlabeni bangidabukele bangizwele akunamsebenzi ngokuba ngifele endaweni efanele. uStefano wafela endaweni efanele, uJohane uMbhaphatisi wafela, uJohane ufa phambi kwaJesu, uJesu ufa emva kwaJohane uMbhaphatisi, uStefano ufa emva kwaJesu. Bese kuzoba uJakobe futhi naye ophinde ezoshaya uHerod naye. uHerod wathi eseqedile ukwenza lokho wadliwa yimpethe phila. So ngizama ukuchazela ukuthi uthi uNkulunkulu impindiselo ngeyakhe ngokwevangeli. So sibuyeke sizela manje ke emva kwalokho kuPastor Mboro ke sebonakele ivideo ke seyigcwala ke umhlaba wonke ngoba phela igcwele umhlaba wonke. Nizohamba noyibheka ke wenza ubona ukuthi uPastor Mboro kwenzakaleni. Ngakusasa ingane zesikole zavuka zihamba zoshisa isonto lakhe ngenxa lesasenzo sakhe. Akhona yedwa umfundisi ongiphe incwadi ngifuna ukukhuluma nje ngomuntu ngoba ibandla lakhe. So uma ibandla lakhe nginesiqiniseko sokuthi futhi umbonisi webandla onginika incwadi ya T2 noma ya kuTimothy sahluko 3 kwincwadi ya Timotheo sahluko 1 incwadi yokuqala Timotheo sahluko 3 sorry from verse 1 noma incwadi ya T2. Go ahead. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Okay. Likholekile lelizwi elithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi uncanele umsebenzi omuhle. Angishongo ukuthi umbonisi ngithi njengoba ibandla elakhe uyena futhi ophethe konke. So ngifuna ukukhombisa noma kuthiwa ke akayena umphathi webandla akekho umuntu kaNkulunkulu ozohamba abe opposite ngoba wonke umuntu uyela ekulungeni. Akekho ozophuma ahambe indlela yakhe ephambene nale ebhalwe phansi eBhayibhelini. So ife kube
Umbonisi mele kuzoba umdikoni. Akekho umdikonikazi, akekho futhi umbonisikazi. Kukhona umbonisi nomdikoni. Abantu besilisa lapho. Uma ukuthi wena uthi usindisiwe, kuphatha kabi ukuthi eBhayibhelini amadoda iwona athatha izikhundla emabandleni, unenkinga, unomoya wena wempakamo nongafuni ukuzithoba. Ngakho umbonisi umelwe abe ngongasolekiyo. Manje mase uphethe ubhushu, usuhamba uyoma phambi kothisha abafundisa izingane, uyoma phambi kwezingane. Uthi umfundisi esiphi isibonelo osibekayo phakathi kwabantu, noma ke umzekelo ngathi uyawubeka uyoma nobhushu abawu2 obhushu abaje obhushu lapho uthuka inhlamba kufanele amaphoyisa phambi kwakho uthuka inhlamba uthi akana ndawo namaphoyisa uthulele izingane njengomuntu onokuqonda nomoya ingcwele. Ukuphi umoya ingcwele lapho efundisa khona ukuthi masibe izithwanguthwangu? Kubhalwe kuphi eBhayibhelini ukuthi masizilwele izimo? Kanti izoba kuphi indlela yokuthi abantu beze ensindisweni mebezobona abantu bakholwa uJesu bephatha obhushu beyohlasela izingane esikoleni? Ngomsanthemba kanjani ikholwa? Ethi umfundisi ongiphele incwadi yaMaroma sahluko 3 sahluko 3 verse 23, right? Mengaphosisi ithi lo ncwadi leyo, Ngokuba bonke bonile basilalelwa inkazimulo. no awuye lapha kuleya sahluko 2 verse 23. Wena ozibonga ngomthetho udumaza uNkulunkulu ngokweqa umthetho na? Ngokuba igama likaNkulunkulu liyahlanjalazwa phakathi kwabezizwe ngenxa yenu. Yayizwa loo nto leyo. Yayizwa loo nto. Ngoba sakholwa kanjani umuntu ethi uyakholwa usindisiwe uthi umfundisi aphinde azophatha ubhushu phakathi kwezingane esikoleni afuna acaca uzogenca abantu naye nendoda iphethe inhloko hlela isibhamu la emva kwakhe ibodyguard lakhe umfundisi lo usho kaJesu. Uthi uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 7 usukela kuverse 16 mase ekhuluma nje ecacisa indaba yonke lesekumele ucacela ukuthi wena kahle hle uhamba nobani, bese phinde futhi ungivezele lencwadi yakhe uMathewu sahluko 24 bathi ngifuna ukaya la kule ncwadi yakhe le ngikubuzile manje ithini Incwadi ngokaMathewu sahluko 7 verse 16. Niyakubazi ngezithelo zabo. We understand ukuthi iBhayibheli liyayixoxa le ndaba le. So babona ngezithelo zabo. So uma sengibonakala mina emgaqweni noma ngibonakala kuphi ngimla njengamanje ngiyashumayela ukuthi singafeli, singaphuzi, singadakwa, singaqamba amanga, singebi. Yaba mina sengitholakala mina sengihlele jointini noma ke eclubini. Ngiphethe iglass enotshwala noma ngiphethe ibhodlela likabhili noma nginetafula eligekiwe kude kutshwala namantombazane agqoke enqunu ahamba ngeimpahla ezingaphelele. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kepha mina ngapha incwadi ithi mina ngithi umthetho ungaphulwa, kepha mina ngiyawuphula. Ithi ngifanele ukuzibonga ngani mina? Ngihluke kuphi nomuntu owenza loyo nto? Thina abantu abasindisiwayo noma abasindisiweyo sishumayela ivangeli lokuthula. Do you understand? Ithi enye incwadi ku-Exodus, uDeuteronomy Exodus lapho uthi uma kwenzeka kungena isigebengu ebusuku sizogqekeza sifike sizondonke umshado umuntu umefile igazi lakhe likuyena. But uma wena sozohamba umfuna ngakusasa ufike umbulale wona sowuneqala ngoba seliphumile ilanga. You understand? So lo nto lekumele ukwazi ukwehlukanisa ukuthi mefika umuntu wena una indlela yokuzivikela. Lo muntu umbulale ngoba bese ngaphakathi ekhaya. You understand? So lo muntu ufele ebumnyameni ezoganga. You understand? Icala lakho alibalwa lo muntu wonile ngoba uwezoganga. Kepha uma esegangile wahamba wena wathatha isibhamu noma wathatha ummese noma wathatha induku wahamba umfuna wena sewuplanile ngoba uhamba ngentukuthelo. Kanti ngeke isikhathi afika kwena ubefika wena ungalindele ubuzivikela bekusana ukuthuka kwena.
Kepha mase uthatha wena isibhamu, uthatha umbese, uthatha ubhushu uhambe umfuna wena. Ulomthola khona uzomenzakalisa. Usuyafana naye. Ngoba wenze lento le ayenzile. Kepha ukubufikele kuwena, wena wambulala ngendlela yokuzivikela. Wena ubuzokwazi ukuthi ithethelelwe icala lakho. You understand? Yenye incwadi kaDeuteronomy futhi ekhuluma ngalento engishoyo. Ithi ke uqalekisiwe ukuthi incwadi kaDeuteronomy isahluko 28 no 26 or 27. Ithi uqalekisiwe umuntu onika imali noma uthatha imali ayochitha igazi engenacala ngokuba uthengiwe. So you understand ukuthi zonke izinkabi zisenkingeni ngokwembhalo ukuba zithatha imali zithathela ukuyocamekela ukubulalela abantu abangenacala. Yabona wena oyisecurity noma oyibodyguard lamfundisi noma kuthubani lo mgadile ngenxa ukuthi umvikela kumisebenzi yakhe emibi ngoba ukunika imali ungamfela umbulalele abantu ngenxa yokuthi ukunika imali ngoba wena uthi fanele udle umndeni wakho. Wena uyefana naye ukuba nichitha igazi elingenacala ngenxa noma nichitha igazi ngenxa yokuthi nina nifuna ukuvikela umbuso wenu wasemhlabeni. Ilonto uNkulunkulu asifundisayo ukuthi singazibekeli ingcebo kuphi emhlabeni ngokuba lemhlabeni kukhona ukugqwala nokubola namasela. So ayikho into lemhlabeni esingachoma ngayo sithi sifuna ukuzivikela. Ngisho ungafaka ama-fence amakhulu, ufake i-security betight, ubeke ama-security esangweni, ubeke nezinja zikusibekele. Kepha ke uma wena ngaphakathi ungalungile enhlizweni yakho, mawufa unawe esikhogweni ngokuba ulungile phambi kwaNkulunkulu. So ngibuya lana ke kwincwadi ke le yaMathewu ethi ke sobabona ngezithelo. Izithelo imisebenzi efakazelayo ukuthi thina ngabe siyashumayela levangeli lokuthula noma senza izinto ezifana nezo esisebenzisa igama lika Jesu. Uthi uJesu beze kunina befake izikhumba zemvu kepha ngaphakathi bayizimpisi. So wonke umuntu othi uzeke igama lika Jesu bese enze into okoqala abafundisi ngezinto ezikeBhayibhelini. Benze izibonakaliso nemlingo, benze izimangaliso njengoba uJesu esho ethi ke baningi bayokuza. Benze izibonakaliso badukisa abaningi. Lokho kubhaliwe kwincwadi yakhe uMathewu sahluko 23 kusukela kuverse 11. Uthini uJesu? Kodwa omkhulu kini. Verse 24, chapter 24. Oh, ngiyaxolisa. Chapter 24 verse 11. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. Ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi. So we understand ukuthi kwenye interview ngangibuka futhi yakho umbhoro ngakomazi bem-interviewer ngani indaba zokugqoka kwayiwa kumndeni ohluphekayo. Thiwa kwenziwa yini umfundisi welimali nithenga ama-product akhe nezikipa ekubeni nina nihlala endaweni kanje bamdefender. Yabona ngikuyale namanje ngoba ngihlezi ngifundisa nje. Ngikhuluma ngezinto ezenziwa abanye abafundisi eziphambane nemfundiso yeBhayibhelini. Abantu abalandelayo bona abadefundayo. Kepha mina ngithi thatha lento engisho uyinike yena, ngifuna uyinike yena mathupha. Do you understand? Uthi enye incwadi ngikhuluma ngo-enigma. Ngikhuluma ngo-enigma ngichaza izinto ezishoyo ngiziqhathanisa neBhayibheli. Abantu bathi thina singamaKristu siyakrwebhana. Bathi indaba ineBhayibheli. Into abangwayo into elilaphakathi ukuthi khona abantu abangakhuluma izinto ezamsana neBhayibheli. Kepha abantu bathunywe uKristu. So kunokwenzeka ke mengifunda iBhayibheli ngihlangabezana nezincwadi ezongikhumbuza ukuthi uma ngithe konke ngifuna uyiqaphela. Nina abantu inkinga yenu aniyazi imbhalo, aniwazi amaBhayibheli enu. So nikulula ukuthi nikhole umuntu umenza into ezothi uyenza egameni lika Jesu. Ezojabulisa amehlo akho nenhliziyo yakho ubone lo muntu uthonyiwe. Nginika incwadi yaDeuteronomy sahluko 13. Ngifuna nje kusukela kuverse 1 ngifuna uunderstand. Nencwadi futhi yaJeremiah ikhuluma the same thing. Ngabantu abaphupha amaphupho, abantu ababa nezibonakaliso. Bese uphinde unginike futhi uDeuteronomy sahluko 13 right. Bese uphinde unginike futhi incwadi yesibili kwaseKorinte.
Uphinde unginike incwadi yeGenesis sahluko 3 thola ku verse 1. Zu 3 incwadi engiyifunayo la. Just ukukhombisa nje izinto ezenzakalayo emoyeni. Yabona nje wasithi siyaphila. Siphila impilo kamoya. Ngabe umoya kaSathane okubambile wenkohliso namanga lokubulala noma ngabe umoya kaNkulunkulu ofuna uphile impilo yokuthula nomakhelwane wakho. Uthando umakhelwane wakho ubuthanda. Nginike incwadi sahluko 13 thola u verse 1. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho, Umprofeti nomphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso bese akunike nesimangaliso. isibonakaliso nesimangaliso Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso bese kuwe. kuthi leso sibonakaliso nesimangaliso akhulume ngaso kuwena Bese senzeka bese siyenzeka athi masilandele abanye onkulunkulu bese ethi-ke asiphume kule ndlela esinikiwe silandele labo nkulunkulu engikhombisa bona ongabaziyo sibakhonze awuyikulandelwa amazwi alowo mprofeti ungawalandeli amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho lalela ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. So awubheke legama leli lithi ukulinga ke manje ngifuna ukudila nalo ngoba abantu abaningi bazi ukuthi ukulinga qhamuka kuSathane. iBhayibheli melikhuluma ngokulinga uNkulunkulu uyakwazi ukukunikela kumoya kaSathane hayi ukuthi uyakulahla. uSathane uyakwazi ukukucela phambi kaNkulunkulu. So uma uSathane ekwazi ukumakucela phambi kaNkulunkulu uma kufika isikhathi sokulingwa wena iBhayibheli phela lisho ukuthi uNkulunkulu akalingi umuntu. Ungani mawulinga ukuthi ulinga uNkulunkulu ngoba akalingi umuntu. So lokho kuveza ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukunika access uSathane kuwena njengoba enza kuAbraham. Wathumela wamyekela uSathane ukuthi ezekele. Wakwenza futhi nakuJobe. Kwenza uSathane kuJesu. Kepha labantu laba bakwazi ukunqoba uSathane uNkulunkulu evumile nabo balingwe. So uma kuthi wena kuzohlola ukholo lwakho uNkulunkulu uyakuvumela ukuthi uhlupheke ungabi nayo imali ungasebenzi ungabi nakho ukudla ungabi nasempahla zokugqoka. Kepha indaba lokuthi ngaloso sikhathi wena uzokwenza njani. The same thing yabo manje lo lesikhathi esiphila kuzona kubhalwe phansi kwincwadi yaAmos ukuthi kuzofika isikhathi sendlala lapho khona izwi lizoba indlala. Hayi ke manje ukuthi izoba indlala yokudla izwi kaNkulunkulu lizoba indlala. Uthi ke kuzophuma abaprofeti abaningi bamanga bakhishwa yini? Bakhishwa njengoba kwenziwa ngesikhathi sika Ahab noma uAhab noJehoshaphat. Kwakhishwa abaprofeti aba400 bazoma phambi kwa Ahab. Ngoba yini uAhab wayeyindoda engathandi iqiniso. Wengafuni ukuhamba elalela amaqhinga nenkohliso namanga amkakhe uJezebel. So njengoba elalela uJezebel uthi ke mase bize abaprofeti bakhe bo400 bebabuza singaya neRamoth Gilead ukuyoyidla na. Bathi ke bonke singaya ungaya inkosi iza ngidla uNkulunkulu uzoyinikeza wena. Mase athi uJehoshaphat bengekho nje umprofeti oyedwa kaNkulunkulu esingabuza kuyena. Kwenziwa yini abuze kanjani? Because uyabazi abaprofeti bamanga bonke uyabazi. So mase buze kanjalo usethi ukhona. You understand? Kubantu aba400 uzobuza ukuthi ubengekho yini mase ethi lo ukhona. Athi kodwa ukuthi uyangizonda kakhuluma okuhle ngami. Athi uJehoshaphat ungasho kanjalo. Emva kwalokho athi akabizweke lo ncwadi moyifuna ukuthanda ukuyifunda uyothola kumakhosi esibili sahluko 22 right. So lapho khona ke esebiziwe uMikhaya eseza ke kuAhab noJehoshaphat bathi ke loyo mlanda uthi kena bonke abaprofeti bakhuluma lezilo enkosini nawe uzofika wenze njengabo. Uthi kuphela kaJehova lokho uNkulunkulu angitshela kona nami ngizokukhuluma kona. Umuntu osuke uNkulunkulu ukhuluma amazwi kaNkulunkulu njengoba enjalo. Kepha lowo ohamba ngokujabulisa izinkanuko zalabo abathanda ukujabulisa izinkanuko ukhuluma izinto ezithandwa abantu abajabulisa izinkanuko zabo. Mase afika enkosini inkosi ithi ngenze njani ngiye eRamoth Gilead kusho uAhab. Athi ke hayi hamba uzakidla uNkulunkulu uzakuyinikela esandleni sakho.
athi kaze kube nini ukuthi ngikufungise ukuthi ungangitshela amanga uma ukhuluma nami. You understand ukuthi uyazi ukuthi vele njalo umtshela iqiniso kepha akalithande iqiniso. So uthi ke ngambona uJehova ehleli esihlalweni sakhe sobukhosi. Nomkhosi wasezulwini umkankile. Wayesebuza wathi ubani ozohamba ayokhohlisa uAhabe ukuze ahamba ayofela eRamoth Gilead. Omunye umoya wakhuluma wathi, omunye umoya wakhuluma wathi. Kwase kuphuma umoya wama phambi kwaJehova. Mesumile phambi kwaJehova lo moya wathi mina ngizoya. Wathi uzoya kanjani na? Uyayithola? Ayifunde. Kwavela incwadi yokuqala Funda sengishilo incwadi uzoyifunda wena ufunde manje. Wathi ngiyakuphuma Wathi ngiyakuphuma ngiye. Ngibe ngumoya wamanga. Ngibe ngumoya wani? Wamanga. Ngibe umoya wani? Wamanga emlonyeni wabaprofeti bakhe bonke. Wayesethi uyakumyenga futhi uyakumahlula futhi wena uyakuphumelela. You understand ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi awuthumele umoya wenkohliso kuwena. Ngenxa ukuthi wena sowubhebhethekile esonweni. Bona labafundisi yabona kujala indaba iqala ngawe. Ekutheni wena uyalizwa levangeli selishumayelayo. Ngapha wena khona lento ekubambile ukuthi ungakholwa yilona. Ukholwe ilabantu abakutshela amanga. uNkulunkulu vele usekuyekelile kulowo moya ongafuni ukuzwa. Ngoba manje wena uzwa lo moya yagcwaliseka kulabo prophet bamanga nakhona uyanda. You understand? So ubethi uNkulunkulu uzophumelela bese ethini? Uyakumyenga futhi uyakumahlula. Hamba wenze njalo. Hamba wenze njalo. Bheka ngalokho uJehova ubekile umoya wamanga emlonyeni yalaba abaprofeti bakho bonke. uJehova ukhulumile okubi ngawe. So we understand kule ncwadi yaDeuteronomy ifakazela le ncwadi le ukuthi uNkulunkulu methi ke uyakuhlola noma uyakulingwa. Wena fanele kubheke ukuthi uyalazi izwi laNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi ekhambeni kwakho uthembakele uyalazi izwi lakhe noma cha. Bathi njengoba ngintshela mina ngathi ngiyajelana uma ngintshela nina niwazi amaBhayibheli eni. So lo mbhalo ufika la kina nitshele ngoJesu niyakholwa uyena. So kulula ukuthi vele ndukiseke ngenxa ukuthi vele niswala ulwazi. Namavili ukufunda iBhayibheli. Namavili ukulalela izintshumayelo. Namavili ukukhuleka. Namavili ukuzila ukudla. Kepha kwezinye izinto nikhuthele. Mase kuthiwa mina ngikuhlaza mengikhuluma. Bathi ngikutshela vele umuntu bekutshela into ayiyona akuthandeki. Yakunyanyisa yaqasula. Kepha bezokutshela into engeyona ayizona engishoyo. Umprofeti wamanga ukutshela into engeyona. Izohana kamnandi kakho bevuka umoya bagxume bakhuluma izilimi bajuluke kuwamawiki kube leyo ndaba leyo abanye babhuquze phansi. Ngokuba inyama iyajabula. Kepha basitshela bakumoya. Mawutshela iqiniso umuntu uyakunqapha umuntu uyadina. Kuthanje isikhathi ukuthi umuntu lensila yenkani iphume. Akuthathi mina, thatha uJesu. Ngesikhathi lokuyilalela imfundiso kaJesu lokuyilalela imfundiso kaJesu ugcine sokuvela ukhanya kuwena. Gcine sowuhlambululwa. Sowubona ukuthi hayi yabona indlela ehamba ngayo akuyona. Ngifile lapha yana. Ngalesikhathi uthatha isinqumo sokuthi uguqule ingqondo yakho ibe yentsha ushiye lokho obukujwayele but ongenamvuzo nongenanzuzo emoyeni wakho. Indaba inomoya mzalwane. Ungaba nemoto, ungaba nemali, ungaba nomfazi, ungaba nezingane, ungaba nomuzi, ungaba nekhampani. But umoya wakho mawufile. Bonke lokho kuyize leze. iBhayibheli mufunda incwadi yaMshumayeli iyasitshela ukuthi kuyona yonke into esisebenzelayo. Ongiphe le ncwadi le yaMshumayeli sahluko 11. Umva incwadi yaMshumayeli sahluko 11 ngifuna sahluko 11 sahluko 11 ngifuna unginike uverse 9 10 and 11. Kunento ngifuna ukukhombisa yona. Ngoba yonke into njengoba kutshela ngifuneka sidingide ngale iBhayibheli. So ukuze kuzoba lula ukuthi wena ekhambeni kwakho noma uthi uyazifundela iBhayibheli uqonde banike incwadi uMshumayeli sahluko 11 verse 9. Thokoza nsizwa ebusheni bakho. Kuphi? Ebusheni bakho. Yes. Inhliziyo yakho ikuphe ukwenama. Emihleni yobunsizwa bakho. Yobusha bakho. Uhambe ngezindlela zenhliziyo yakho. Njengokubona kwamehlo akho. Kepha yazi ukuthi ukho konke. Kepha yazi ukuthi ngakho konke lokho uNkulunkulu
uyakukungenisa ekwahlulelweni. Do you understand ukuthi uthi konke okwenzayo lokuphambi kwakho ungakwenza? Bathi khona into okumele uyiqonde ukuthi lonto izokuyala ukuthi ekwenzeni kwakho noma ngabe yini othanda ukuyenza gwema ukuthi uwenze okubi ngokuba uNkulunkulu egcineni kwakho konke uza kukubeka kuphi phambi kwesahlulelo. So akusho ukuthi izenzele uma uthanda noma kanjani. Enza okwenzayo kuzojabulisa inhliziyo yakho. But ekhambeni kwakho uqaphele uphinde futhi ubheke wazi ukuthi uNkulunkulu uzoma phambi kwakhe wahlulelwe. Qhubeka. Khipha usize enhlizweni yakho. Yes. Udlulise okubi emzimbeni wakho. Udlulise okubi emzimbeni wakho. Ngokuba ubusha nobunsizwa buyize. Yenzwa into leyo. Ubusha nobunsizwa kuyizwe. Yabona njengoba ngimncane nabafowethu sibancane. Yabona izinga lenkanuko. Nanokuthi ezinye izinto ziyajabulisa. Yabona mawusakhula ungazi lutho uma wakho wazi ukuthi uyena yonke into icelekele uma ungena esitolo mama ngicela ama chips mama ngicela le toys akunye uyakufuna noma kuthiwa ethengela kukhona konke endlini kukhona bathi njalo ungena esitolo uhlezi ukhomba yini ngokuba lezi zinto ziyajabulisa bathi lezo esikandlini awusazisebenzisi leyo oyibonayo lapha esitolo uzofika uyithathe uyisebenzise ngesikhathi ifike uyitshabe bese uyibeke lapha engasasebenza. Understand? Bese uyisebenzisile kwenza njalo sendabukile. So mase ke usunazo lezi zinto lezi wena ujabuliswa ukuthi unazo kepha uzisebenzise. So kanjalo ke ebusheni bakho ngengami nje njengoba ngisemncane bengiphila impilo ebudlwanga kakhulu. Ezinye izinto bengazazi. Bathi yabona abantu ohlala nabo, mawuhlala nabantu ababhemayo. Ukhenza isikhathi esiningi nabo. Ungenawo uGesu nje uziphila noma kuthiwa mina bengabhemi bengaphuzi. Mhlawumbe bengiphuza ngaloso sikhathi. Kepha mase uhlala nabo. Yokuqala nje usathanda ufuna ukuthi ungene esilingweni. Uhlala nabantu ababhuzayo nababhemayo. Awuphuza ubhema. Waqala wathi namhlanje lokho behlezi bedlalisa ngoba utshwala bukhona bajabula ukuthi wena awuphuzi kepha bafuna uphuza. Kepha waqala waphuza wasufuna ukuphuza njalo wasiwisidakwa njalo sofuna utshwala sowisikefe kubona. Kepha ungena kuyigugu kubona ukuthi uyabajoyina kulokufa kwabo. Mase ungenile ungaphakathi nawe sekumele uzamele phela ngoba ngeke bahlezi befida wena. So sekumele ube namaminzi ukuthi wena manje lenkanuko uyifike. Ekukhuleni kwethu ke sinalenkinga yokuthi sikhula ngaphansi kwabantu abasitshela izinto izidakwa amasela izigebengu izifebe abaphingi abagcwele impakama izicebe. So kubona bonke labantu laba ohlala naye kakhulu uzongena umoya wakhe. Umuntu ohlala no taxi man umfana ona 14 years into oqala zoba yona usicaba. Into oqala zoba yona akwazi ukuthi avele abe taxi man own ama taxi funa abe usicaba. Aphume esicabheni esikoleni uyaleka ahamba yohlala etaxini manje shayele ngoba manje sebemenzele license. You understand? Sekumoya wenkani nomoya wodlame. Umoya ukuthanda amantombazane ingenze isikole ngoba usamncane naye. So ngikhuluma ngani ngenkanuko indlela engena ngayo ukuthina abantu. So ngaloso sikhathi wena yonke lento lena uyibona inkinga ngoba ubona ukuthi impilo wonke umuntu okhuluma ngokuthi impilo ngoba yini lo moya lo umzungezile. So akabone enye indlela yokuphila ngaphandle kwalempilo le usathana sembekele yona ngeplate ukuthi nayi impilo efanele uyiphile. So emsheni bakho ke kuthatha isikhathi. Uyobona emva kwa probably seno 45 years esethi ufuna ukushada. Bambalwa abantu abafika bangena akubona bonke abantu engithi mebengena emaTaxini bayafana noma mawungena ebusheni bakho kuyafana. Kuya ngenkuliso indlela okhuliswe ngayo. Khona abantu abakwazi ukuthi bashade kepha impilo yokuganga uthothi uyayiphila. So lempilo lebusha inezinkanuko eziningi ugwayi, febe, bumnandi, ukuswanka. You understand? Ubona nje abanye baba bayibadala beno 62, 65 years besafuna ukubizwa ngoBra Joe, no Brazil, no Simon. Bengafuna ukubizwa ngobaba noma ngomkhulu. Ingokuba basagcwele lensila le yokuthi bona bamathatsatsa. So amathatsatsa ahamba nalensila lelo ke iphethe. Le demon lamathatsatsa. Le demon lokuphantsula lokuthi umuntu emdala na 65 years ufaka amacici amaqoqoqopho into engaka. Afaka isigqoko ikoto yayirola ibeke eceleni. Afaka iolstan afaka idikisi.
Mawukhuluma naye wazi ujethi ungaboni wazi ethi wena umfana omncane bese ubona ukuthi ngoba omdala nje lo ngoba lensila le khule naye ebusheni bakhe. So we understand ukuthi ubusha bakho buyize ngaphandle kwaJesu. Ngoba lezi zinto lezi esiziphathayo manje sizithatha singamazi uJesu sijabuliswa izona. Lezo zinto ngaphambili sisikhubekiso ngoba ngeke siphinde sikuthola ukukhanya noma sikuthola ukukhanya kuyoba nzima ukuthi sibamukele ngenxa ukuthi sesithande impilo eyize kakhulu. So lemhlabeni ayikho into emnandi njengokuphila impilo yokuthi waneliseke ngalezi zinto lezonazo nalezi zinto oyizona. Akukho lula futhi ukuthi uvele uvume lezo zinto until uzufike ekwazini iqiniso ukuthi ezinye izinto zenzeka for isizathu azenzeki ngenxa yokuthi wena awufanelwe ukuthi ube nalokho kuhle. Khona ke inqondo ekhona ethi amaKristu ayahlupheka. Awuhlupheki ngoba nakumKristu. Uhlupheka ngoba wamukele uKristu. Impilo obukade uyihamba mekuthi waqamba amanga noma wena uyantshontsha noma wena uyagwazisa noma wena uthatha imali yomgwazelo noma wena wenza corruption. Uma sefika uJesu uzokhipha kwicorruption. Amen. Yes, Lord. Uma yabona manje usuhlele kakhulu ekutheni wena udle iwunga noma izidakamizwa nomphuzo utshwala bese kumele uphume kuloyo nto. Umsebenzi uphuma. Awukwazi ukuphuma ubungena ekutheni wena ufuna ukwenza okunye kwenzeke same time. Yonke into inama steps empilweni. So kanjalo uma uphuma kule mpilo ebumnyama sozongena ekhanyeni. Bese uhamba impilo yokukhanya ke uyothola ukuthi usafuna ukufunda. Usafuna ukuthola umsebenzi ngendlela efanele. Mawuhlanganisa izicucu zakho zihlakazekile zifuna ukuthi uhlanganise. Uyahamba abantu abakuthembi, uyahamba izinto azilungi ngesikhathi. Kanti kusalungiswa wena uqobo ukuthi wena fanele kulunge. Ukhuculula insila. Washwe insila yonke lensila le obukade uyibutha lapha kuyihunga nasotshwaleni nasekufebeni. Yabona ukuthatha umuntu wesifazane ophuma ekubeni umahosha uthi ke uzongena insindisweni bese athola umshado. Insila yokuphuma lapha ayopheni. Yonke umahosha. Ungahlala naye umthatha umshado after 6 months abuyele uzothini? Uzoblame yena noma wena uzomela ubheke lo muntu lo ngisheshe ngamthatha mina engakogezisiso. Sinjalo thina sithanda ukukhuleka sithanda ukuthi siloke sihlanganyela into zikaNkuluNkulu bese sithandana sifuna ukuhlala kulezi zinto zomajola nendaba zomathandana kakhulu uNkulunkulu agcina ngasaba isekelo salento esiyenzayo. So kukho konke kwenakalayo konakala ngenxa ukuthi thina sesizinikelile ekutheni uNkulunkulu asisamnakile kakhulu sesinakele lokho okujabulisa thina ngokuba vele inkanuko injalo. Inyama ayikho into inyama engathi ijabulela ngobungcwele. Inyama ayikho neyodwa into engathi ijabulela ngobungcwele. Inyama ijabuliswa ukuthi mawuhalela iKFC noma iPizza ugijima uyithenga monemali. Mawubuka umuntu wesifazane wambuka wamthanda engathi ungavela umthetho uyamthanda ungazi umthandela ngeke ukuthi umbone muhle. Mekwavuma ukuthi ukuthanda usujabuliswa ukuthi uzolala naye lo muntu wesifazane. Mase ulalile naye seyiphelile lento yokumthanda lento athi uyibone ekuchazayo. Ngoba uthandwa lokho inkanuko. But mawukuthi weqonda mekhanya ngomoya yabona mekhanya ngomoya kuyashayisana. Khona kuthiwa kuyathandana kushadiwe ngoba manje kufuneka kucace phela mekuzothi hey asikhuleke waqala wathi njalo ufuna sikhuleke sikhona into wrong ngawo asekwazi ukukhuluma ngezinye izinto ngaphandle kwalokuthi uNkulunkulu iBhayibheli sekhona into wrong ngawo yabo waqala wathola kwaStefan indaba zikaNkulunkulu uhlala abantu abakhuluma ngoNkulunkulu sekhona into wrong ngawo inyama seyiqalile manje ifuna ukubusa lokungcwele kuthiwa wena ufuna ukubunike. So uma sikhuluma ngezinto eziyize leze emhlabeni sikhuluma ngezinto ezifunwa yinyama. Sikhuluma ngabantu kakhulukazi abasha. Ebusheni bethu usathana yikho into angasilethelanga yona. Ulimi laseMelika, impahla zokugqoka, ifashion. Bese kuzophinde kuzoba futhi umculo, kuzoba nje izitayela zezinwele, izitayela ucwebe, sokwama-tattoo. Zonke lezi zinto lezi uyazi uyibuka inyanya uma usayibukela kude kudala sazinyanya. Okokuqala nje umuntu wesifazane ohamba nqunu noma egqoka iziketi ezincane noma egqoka ibhluko kwakuyihlazo. Kepha manje sekuvumelekile. Abafana abalala nabodwa kwakuyihlazo kepha manje sekuvumelekile. Umuntu wesifazane obhema ugwayi kwakuyihlazo kepha manje sekuyinto elungile. iTV inomthelela kulezi zinto lezi. Bekwazeka ukuthi umfundisi fanele akhulume kanje angiye esontweni ngoba ngibalekela lokhu bayangijaja bakhuluma izinto ezanye. Umuntu bese abantu ezisono.
Mase lowo ohamba impilo omngcwele ube yihlaya phakathi kwabantu. Ngenxa ukuthi ubephila impilo ehlukile kunalabo. But manje uma uyobheka abantu abakhonayo nabantu abangakholwayo baphila impilo efanayo. Awusakwazi ukubona phakathi kokuyikhona nongekona. Ngisho ingene ukukhuluma sekuyafana. Ngoba yini usathana usawufakile nomoya ukuthi ke emasontweni abantu abama lapha ku pulpit ibona ababolile. Babolile onembeza babo bashiswe ngensimbi. So ngenxa ukuthi bona bangabaprofeti abasebenzela uSathane. Ukusebenzela uSathane akusho ukuthi uSathane uyamazi ukuthi wena umoya wakho uyakubusa. Uthatha izinkanuko zakho azisebenzisele ukuthi wena ufune lezi zinto ezingajabulisa inhliziyo yakho. uSathane sewenza kanjalo. Hayi ukuthi mhlawumbe uguqakele uthandaza no. Uguqa uthi ubiza uJesu. Kepha imisebenzi yakhe ifakazela uSathane. Abantu bakubona umlapha ethi iBhayibheli. Kepha into efundisayo ifakazela uSathane ngoba ayihambisani nento ephakathi eBhayibhelini. So uma ukhuluma izinto ezamaqiniso eziphathelene nezwi likaJesu Kristu, uyisitha vele emphakathini, uyisitha kwabanye abantu abahola abanamabandla. Ngenxa ukuthi bona lezi zinto abakwazi ukuzisho ngokuba imgogodla yabo ikhathele iphukile. So ngeke ukuthi wena uzolindela ukuthi abantu bakuthande. Bathi uJesu uyakwazi ukuveza ingabakhe, bakholwa izwi lakhe. uJesu uyakwazi ukuveza ngebona bakhe. Babonakala ngezithelo. So uma sikhuzelwa ukuthi thina sibe nokuqonda ukuthi manje iBhayibheli ninga awunikele incwadi le yase-Efesu sahluko 5. Efesu sahluko 5 noma ngifuna nje ukuthi izikhulumele incwadi yase-Efesu sahluko 5 noma qala kwincwadi yase-Efesu sahluko 4 sukela ku verse 24 kuze kuyophuma kuyi last verse bese uphinde uzongena. Ngifuna iBhayibheli likhuluma nawe ke wena uthi uyakholwa. Lithini iBhayibheli? Nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu. Yes. Nembathe umuntu omusha odalwa ngokukaNkulunkulu. So umuntu osindisiwe usehamba ngomuntu omusha odaliwe ngokukamoya ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Yes. Ngakho lahlani amanga. Nikhulume iqiniso yilo nalo nomakhelana wakhe. Umuntu nomuntu nomakhelana wakhe akhulume iqiniso. Lokhu singamalunga ngokuba thina manje uma sesithi siyasindisiwe sengiyingxenye yakho sokuyilunga lami. So manje angikwazi ukuthi ke ngizothi lelunga leli ngiyalizonda so angibeke ngilinqamule ngobhushu. Nginqamula ngilifuna ngidinga. Lilimele ngeke ngilinakekele engisuwashe yabo basilimele ngifuna sizinakekele sona. Ilunga lomzimba kwingxenye yami. So kufanele ngilinakekele lelunga leli lize lipheleliswe ukuze lizosebenza ngendlela efanele ngokupheleleyo kulomzimba lo owodwa. So mekhulunywa ngomzimba kaJesu ukhulunywa ukuthi thina singabantu abahlanganiswe umoya wakhe. Ukuthi njengoba sithi sonke sinomoya wakhe sike emzimbeni owodwa. Uma sike emzimbeni owodwa thina sikhuluma izwi elilodwa. Uma umfowethu kwenzeka konakala kuyena, ufanele ukuthi mina ngibe nendlela yokumsiza. Ufanele ube nendlela ukuthi ngikhulume naye izinto ezilungile. Mina nje walithi umuntu makakhuluma iqiniso yilowo nalowo nomakhelwane wakhe ngokuba singamalunga omunye komunye. Ngokuba thina abantu abangcwele impilo yethu leyo. Kwesinye isikhathi khona emgcweleni kunzima ukucela usizo ngoba abantu bayahleba. Kunzima ukucela usizo ngoba abantu banomona. Kunzima ukukhuluma izinkinga zakho ngoba abantu bashatha indaba zakho bazikhulume nabanye abantu. Kunzima ngisho ukuvuma izono zakho komakhelwane bakho ngenxa ukuthi bona basizakala ngezono zabanye abantu. Akuselona ibandla likaJesu lelo mzalwane. Emzimbeni kaJesu uthi uNkulunkulu noma kuthiwa izono zakho zingakanani. Uthi uma uvuma ziyakuthethelela zigeza zibe mhlophe qhwa. Ukuthi noma ngabe kuthiwa wone kangakanani hamba weNkulunkulu uvuma izono zakho. Khuluma nabanye abazalwane ubatshela inkinga yakho. Khulekisanani nabanye abazalwane. Bathi ngenxa yomoya wempakamo ungenayo emabandleni. Iyona lento eyenza ukuthi gcine singasekho lento elisho iBhayibheli ukuthi lento ukuthi umuntu akakhuluma iqiniso nomakhelwane ngoba singamalunga komunye. Kuba ngifundela. Ngakho
lahlani amanga lahlana amanga. likhulume iqiniso yilo nalo nomakhelwana wakhe Yes. lokhu singamalunga omunye komunye thukuthelani ningoni Noma ngabe ilanga kuthiwa uyathukuthela ungoni. ilanga malingashoni nisathukuthele Yes. ningamniki usathane indawo Yes. owebayo angabe Lo eseba otshontshayo yeke untshontsha. kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo Yes. makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo Makungaphumi emlonyeni womuntu osindisiwe nelilodwa igama elibolileyo. Igama elibolileyo ngabe lentukuthelo, ngabe lokuhleba, ngabe lokudlala ngezinto ezingasile. Into nje wena emlomeni wakho akufanele kuphume into ezokwenza ukuthi umuntu athi mekubuka athi hawu ungani uyakholwa nje. Akufanele. Lokho kwinto ebhalwe phansi ukuthi kufanele iBhayibheli likhuluma nawe, likhuluma nami kuphela. Mina likhuluma nami kuphela, likhuluma nathi sonke. Njengamakholwa sifanele ukuqonda ukuthi emlomeni yethu asivele sikhulume ngenxa ukuthi sikholwa inyama. Masikhulume ngenxa ukuthi siqonda izinto zikaNkulunkulu. Mina ngiyaunderstand uma ezokhuluma izinto kaNkulunkulu engaziqondi, ngiyamuzwa futhi akaziqondi. So kunesikhathi asinikiwe naye ukuthi le banga lela lihambe. Awukwazi ukuthi ngizovele ngithathe inkomo ngiyisemanzini ngithi ayiphuza amanzi ngenkani. Angikwazi ukuthi iyashi ngilihoka. Mase mina ngilikhombisile iyasha indlela emanzini. Sekumsebenzi walo ukuthi mase lincaniwe liya kuphi emanzini. Hayi ukuthi ngizolidonsa ngithi ahambe lophuza amanzi ngenkani. You understand? Qhubeka. makungaphumi emlonyeni yenu nalinye izwi elibolileyo Yes. kodwa kube njengelilungele ukwakha So amagama noma amazwi ekumele aphume kuthina emlomeni yethu, amagama alungele ukwakha. njengokuswelekileyo Njengolakho into ethi ngala ikuswelakele bazalwane. Ukukhuluma izinto ezokulunga ngemlomo yethu. uJesu Kristu inkosi yavuma. Basho uJesu Kristu sifundisene. Singathi uJesu Kristu inkosi namhlanje kepha kusasa sikhuluma izinto ngoba incwadi yaJakobe iphinde ifakaze lapho ukuthi lo mlomo lo esibusisa ngawo uNkulunkulu siphinde futhi siqalekise ngawo. Lo mlomo futhi okhipha into yokubabayo uphinde ukhiphe futhi izinto ezimnandi. So asikwazi ukwenza lokho thina, kufanele sikwenze lokho. Ezinhlungwini, ebumnandini, ejabuleni, ehluphekeni, uJesu Kristu inkosi asikhulume noma wethu kumhlungu kangakanani. Musa kuvumela umoya kaSathane ukuthi ukwenze wena ukuthi uma ukhuluma ubuhlungu bakho ukukhuluma ngenzondo ukuba lonto ikhombisa ukuthi uSathane empilweni yakho uyabusa. Umoya kaSathane phela ebona izinto lezo ozizwayo ngaphakathi eziphambene nalento efanele ube yiyona. Mase wena uzivumele, angikhathali ukuthi ngabe ubani noma ngabe kubuhlungu kangakanani. Awukwazi ukuthi ngiyamzonda yemina ngeke ngimthethelele. Wena uyafana naye. Ngokuba uSathane befuna ube njengaye. Awukhale nje ukhale uNkulunkulu umusi kwenziwa yini bese yakuphendula uNkulunkulu. Athi ngoba bonke abantwana abafune badlule la ukuze ngikhombise ukulunga kwami. Impindiselo ngeyakhe. Kepha uthandazela impindiselo. Uthandazela ukuthi uNkulunkulu azamphule ngoba lo muntu lento ayenzile akayazi. Ibhlungu lonto engishoyo. Engenze kabuhlungu kanje. Yabona bokholo yangakhe ngikholo. Ngoba nivele niyeke izinto nje engasile sidlule. Yebo akusile. Lapha ngeke uqondise ngokuthi wena uphindisela okubi ngokubi. Ayikho nayo into ongayiqondisa kanjalo. Kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi ukhale uNkulunkulu, umbuzo uNkulunkulu kwenziwe kanjani. Ngoba kuvume wena. Wena uthi uJobe uthi malibongo igama lenkosi. uNkulunkulu uthathile uNkulunkulu unikile. Ngifike nginqunu ngizohamba nginqunu. Sekhambe imfuyo ingcebo yakhe. Kwafa izingane zakhe. Kwasemva kwalokho kwazi ukugula yena. Lisho iBhayibheli uJobe kukho konke lokho azange azamthuka uNkulunkulu. Ngisho umkakhe esethi hayi vele uqalekisa uNkulunkulu uvele kuphele ngawo. Uthi wena umuntu wesifazane ukhulumisa komuntu oyisiwula. Umuntu oyisiwula ngakusho lokho wena bese kuntswembu. Sekubheda ngempela. Athi hayi hambe sengomeni. Hayi hambe enyangeni. Hawu enyangeni ngisindisiwe nje hayi kuyabheda manje. So wena uzoya enyangeni wena uzobuza uzothuba ngoJesu ukusindisela uqamba amanga usindile vele. So yabona nje ngifunda lencwadi le Deuteronomy njengoba ithi ke uma khona amaphupho nomprofeti ezokusho into mesiyenzeka. Lento ethi mesiyenzeka usindile ngithi kepha usindanga ngoJesu.
Kepha uNkulunkulu umyekile lo muntu akhulume ngendaba amadlozi kuwena nendaba zamazangoma. uNkulunkulu uzohlola ukuthi wena uyakholwa yini ngempela izwi lakhe. Uzohlala yini ezwini lakhe noma wena uzolandela lento esho lo muntu, uhambe emadlozini, uhambe ezangomeni, uhambe ezinyangeni, uzokwenza njani? Hayi bese ngiqhuma impethu phela into ebengayenza bebe recommenda yena bethi yena kuphela ungayiqeda lento. Futhi uJesu akawubi namandla empilweni zethu. Sisamkhonza nje for the sake ukuthi siyamkhonza. Ngoba sibona abantu bemkhonza. Ngoba kwezinye izinto esizikholela ngaye ziyenzeka. So uJesu uyinkosi. Kepha sometimes naye inkosi engikhonzayo. Ayikho akekho umuntu ongakhonza amakhosi amabili. Kusho iBhayibheli. Ayikho into iBhayibheli engayibhalansisi. So bengila ekutheni ke isizathu sokuthi thina abantu siduke kangaka. Ungayazi le. Yabona wangikhuluma. Ayikho leyo into engisayikhulumile ngokuhlakanipha kwami. Yonke into ngikhombe eBhayibhelini. Lento le ngikufakazela kuyona nawe mzalwane lo khona ukuthi nawe ukuze ukwazi ukukhuluma ngoJesu kufanele wazi imibhalo yakhe ukuze zonke izibonelo esingathi sikhuluma ngazo namazwi sikhuluma ngawo afakazelwe imibhalo ebhalwe phansi ngoba kusho ukuthi usekunikile ukuqonda ngayo yonke imibhalo yakhe. Ukuqonda kuphela sekufuna uNkulunkulu. Bathi abakwenyama beza ngokuphikisana bafuna izinto ukuthi ngombaba kanjani ngifuna umphica ngifuna ukubuza kanje ngiyalifunda iBhayibheli ufundela ukuthi nje ukugade mina ukuthi ufuna kube khona into ezophikisana nami. Bathi uNkulunkulu lo moya sekunikele kuona ngoba kuwena ufuna ukuthobela izwi lakhe wena ufuna wena lento le ezokwenza ukuthi wena ubone ngazi ukuthi khona into usuyazi obanikele incwadi le yathi ngikhuluma ngayo uqhubeka. No, Ephesus bright. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesine verse 26. Thukuthelani ningoni. Thukuthelani ingoni. Ilanga malingashoni nisathukuthele. Ungahlali into ukuthela isikhathi eside. Ningamniki uSathane indawo. Ngokuba lokho kuyanikwenza ukuthi wena ugcina sawunika uSathane indawo. Obaye angabeseba kepha kunalokho akhuthalele asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokwabela osweleyo. Yes. Makungaphumi emlonyeni yenu nalinye izwi elibolileyo kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekeyo. Yes. Ukuze libavezele umusa abezwayo. Izwi lakho malivezele umusa abezwayo. Akuyona usindisiwe sohambo lokuhlezi ufuna ukukhuluma umhlezi lokukhuluma esisikhathi nje ukhuluma ngoba nako kufanele. Kwenzelwa wena ukuthi amazwi akho afika ngene endaweni efanele. Uzovela ukhuluma manje ngesala eswrong awabesangena ezikhaleni asigcine sentanta phezulu ehlele endaweni sekunezikhala ngenxa ukuthi uyabona into ekuthiwa yini ipuzzle noma ipuzzle khona igame ledlalwayo ngathi kuwa ama blocks lokufuna ukuwamise wafaka ezikhaleni yayibona into le angiyazi igama layo. So mawukuthi le game leya ufaka kwasala izikhala ugcina sokuqhula noma uba wrong iphela igame kuthiwa game over ngenxa ukuthi wena uhluleke ukwenzani ukufaka ama blocks ezikhaleni. Kanjalo ke namazwi esiwakhulumayo akusho ngoba ngisindisiwe mina lo ngifica khona ngifica ngihlezi ngikhuluma noma ngihlezi ngishumayela. No. Ngikhuluma bekufanele mengibuza umbuzo mekukhona ingxoxo then ke mina ngiyakhuluma lokhu uNkulunkulu akufake emlomeni wami. Manje hayi ukuthi ngifuna ukuthi njalo ufune kulalelwa mina ukuthi mina ngiyazi kangakanani. Mefuna ukwazi umuntu sizohlola imibhalo. Mebuza umuntu ngizomphendula. Mesikhona isizathu ngizokhuluma. Sokuthi ngikhuluma. But angizami ukuthi ngihambe ngizifaka ukuze ngithi abantu babuzobona ukuhlakanipha kwami. Gcina sengasabonakala ukuhlakanipha, sekubonakala ubula ngenxa ukuthi amazwi ami awangena endaweni efanele. You understand? So mekuthiwa kukhona abantu abadingile. Awona wonke umuntu odingile ngaleso sikhathi ucabanga ngaso wena. Umuntu udingile ngokuba sekufika isikhathi sokuthi afinyelele kuleso sigaba sokuthi abuze ngezinto afuna ukuzazi. Maningi Ningamdabukisi umoya ongcwele ningamdabukisi nitshelinye ningamcunuli umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye. So lokuhlakanipha lokho esikunikwa ngezwi kuuphawu lokho lokuthi thina siyazazi indlela zikaNkulunkulu. Mekuthiwa abantu babe negazi likaJesu esiphongweni. So le gazi leli luuphawu kamoya lokuthi nawo abantu bakaJesu babonakala ngalo moya ukuthi nabo abantu bakaJesu. You understand? Ibalulekile ukuthi uyiqonde le ukuthi sibekwe uphawu ngokwazi iqiniso. Iqiniso ke thina masiphila silazi silenza luuphawu lokuthi siyamazi uNkulunkulu nesimkhonzayo. Go ahead. Ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Yes. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka
nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini izinto ezinjengalezi ezibhalwayo masisuse phakathi kwethu. kanye nakho konke okubi Yes, maniphathane ngokumnene masiphathane ngokuthokomala, nihawukelane sifunde ukuthethelelana, nithethelelane sifunde ukuzwelana, njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu sithethelelwe ngoJesu Kristu. UJesu Kristu kuyimoto uNkulunkulu afike ngayo emhlabeni. Uthi legama layo lemoto libiza ngokuya ngithi kunomoto ekuthiwa usiyayo namaQuantum. Ngithi imoto lesuka le kaToyota, uToyota inkampani eminegama ethi usiyayo. Siyazi ukuthi ukhona uNkulunkulu wasezulwini. Igama leli lenkampani uNkulunkulu. Kepha mase fika emhlabeni ufika ngemoto yakhe uJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. Aha. Amen. Okay, kubeka ke manje ungena kuchapter 5 ukuthi ukhona lapho bese emva kwalo sivela ngawo uma ngifuna ukuthi ngicacisele lento le. Nina ke engafuni ukwamukela ivangelii, awufuni ukwamukela uJesu wena, awufuni ukwamukela uNkulunkulu, awufuni ukwamukela insindiso. iBhayibheli likhuluma izinto zibhalwe phansi. Umuntu ethunyiwe ukukhuluma izinto ezibhalwe phansi. Ugqamisa nokuveza izinto ezibhalwe phansi. Yepha bonke abahamba ngezinkanuko zabo abasifuna izinto ezibhalwe phansi. Ingakho bezibuthela bezigoqela abafundisi abazobatshela izinto abafuna ukuzenza ngoba izindlebe zabo ziyabatsho. Amen. Malike. Incwadi kwabaseFesu isahluko sesihlanu ivesi lokuqala. Yes. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu. Ngakho ibali ngabalingisa uNkulunkulu. Uyayibona incwadi lezi njengoba kuzama kunama chapter ngifuna understand le nto mofunda iBhayibheli. Mofunda incwadi yaGenesis isahluko 1. Le ncwadi mayiphela ingena chapter 2 nomsahluko 2 iyaqhubeka hayi kule ncwadi sekuvela okusha kusahluko 2 iyaqhubeka. So mawusuka ufunde incwadi kuGenesis uze uyophuma kwincwadi yesambulo liyaqhubeka iBhayibheli lize lifike futhi ekubeni ikutshela ukuthi konke sekuphelile. Amen. Sekuphelile. So mawufunda lapha kwincwadi yakhe yaseEfesu athi sifunda manje iyaqhubeka le ncwadi ukuthi ke njengoba ethe makube khona ukuthethelelana nozwelo. So uthi ke manje ngakho ke Yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. yes, Nihambe othandweni yes, njengalokhu uKristu wanithanda uKristu wasithanda wazinikela ngenxa yethu wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo wayeseba umnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangano ke ukufisa makungaphathwa nangegama phakathi kwabazalwane njengokuba kufanele thina abantu esithi singcwele nehlazo nokubheda nokulawula okuyizinto ezingafanele. Ukubheda ukushaya amahlaya angasile. Amen. Lokushaya amahlaya yebo lonto le ezabazalwane bagcine sebekhohlwa ukubaluleka kuba serious emngcoleni. Ngenxa ukuthi ke mengimla ngifuna ukuthi abantu basineke. Ngenxa ukuthi mina sengifuna ukuzenza sengifuna ukubona abantu bayangizwa ngibona ngikhuluma izinto ezungisangana. Umuntu akahleka ngoba nake ezwe ukuthi kuyahlekeka hayi ukuthi ngivele ngizama ukuthi mengihleli ngizothini ngonja inkosi yakahleka hayi kuyinto akahleka ngisho something ezokwenza bahleke khona bezobona ngempela siyamsala. Lento lena yodaba ukudlala uJesu azangafika uzoshaya amahlaya abapostoli babengashaya amahlaya. So amahlaya eceleni lithi ukubheda makubekwe eceleni nokuhlambalaza nokulawula okuyizinto ezingafanele izinto lezo ezingafanele kepha kunalokho makube ngokubonga. So lalela melikhuluma ngokulawula akufanele ngizama ukubusa abantu ngamandla ami ngizenze mina isikhulu into engikhuluma ngayo leyo ukuthi abafundisi benu bazenza ongqeqe bazenza amabhoza bazenza izikhulu. Ingakho begadwa bephatha izibhamu abalandeli babo bephatha izikhali bephatha njengoba abanye bephatha obhushu nje manje ngokuba yini bona sebeyafuna ukubusa bafuna ukusatshwa banike ngokuba yazini lokhu nikuqonde ukuthi yes akukho sifebe noma ongcolileyo noma onesangabe ongokhonza izithombe nalowo okhonza izithombe onefa embusweni kaKristu noNkulunkulu. kusho iBhayibheli.
So lezi zinto lezi sikhuzwa ngazo ngalo eBhayibheli. Uma sifuna ukuhamba le ndlela lesifanele ukwazi iBhayibheli. Bathi ngenxa yokuswela ulwazi nilandela abafundisi nabaprofeti bamanga. Yonke into engiyikhulumayo uma unenkinga nayo ufune kuze kumina uzongibuza ngizokuphendula ngeBhayibheli. Ukuba yonke into esiyiyona fanele sibe yiyona ngeBhayibheli. Ebungcweleni. Uma kuthiwa uyalekha ucela usizo kubantu ubakhulekise awulahli. Akekho umuntu ofana noJesu. Kepha uma senza lokho asifundise kona sizofana naye. Ukuba uJesu usibizele ukutheni sihambisane sibambisane. Kepha uma uSathane ethola imve yodwa ilahlekile ingafuni ukubuyela kwezinye uyayithatha isebenzisa. Singagcina siphele isibaya ngemvu nga1 ziloko zithathwa uSathane. Uma siumqongo noma ke bayithini inyanda thatha inkuni uzibeke ndawonye uzibophe bese ngithi mina ziphule kanye ngeke uziphule. But uma uthatha ukhulu ngalodwa ulibuyisela icela ukuphula liyahlephuka. Same thing noSathane akasithathi sonke siyibandla but uqala nga1. Ingakho ecela kumfundisi umfundisi nangaphakathi esontweni ufuna abantu abazomsupport gcina yonke ibandla liphukile. Ngenxa ukuthi ke akangenanga uSathane wavela wangena wagamandla ungene kancane. uSathane njengoba ngihamba ngikhuluma nje manje nawe lo ngiqala ukushumayela intshisekelo beyihamba kanje but somehow endleleni kubuye kuthi kanje. Why? Because uSathane ngabantu abathumelayo ukuthi bazongitricka bazongicupha bazongwisa ukuze ekhambeni kwami ngigcine sengisoleka. Bathi ngomusa kaNkuluNkulu nginabazalwane futhi engicela kubona ukuthi asikhulekeni ngicela ngisizeni ngikhulekise. Ngithwalwe ngimkhuleka ukuze ngikwazi ukunqoba ngoba lezi zinto ezikamoya. Akufikile umuntu ukuthi uSathane kufika umoya omsebenzisayo kaSathane ukuthi azolimaza mina. Abantu abaningi ba drive uSathane kepha bengaqondi noma bengaboni. Until baze bafinyelele kulesigaba sikamoya ukuze bambuleleke. uJesu Kristu inkosi ngincwadi ezenzo 2:38. Bona bonke abantu abafuna uJesu bazomfuna ngokomoya nangokweqiniso. Ukuba yena usibizile ngecebo lakhe. But before ufunde lo ncwadi ngifuna uvale ngale ncwadi le. Ngoba bengikhuluma ngokukhuthazela lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 12. So la verse 1 to verse 4. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi Ngenxa yobufakazi obusihaqhileyo omngaka. Masilahle konke okusindayo. Masilahle konke okusibambezelayo. Nesono esithandela kangaka Isono esisenzayo esifuna ukunamathela kuthina. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana. Sigijime ngokubekezela. Le ndlela uvela uyihambe nje kalula. Ifuna abantu abafuna ukubekezela nabantu abafuna ukuzinikela ekubekezeleleni. Go ahead. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana. Yes. Esikumiselweyo. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Yes. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelwayo. Isikhundleni sentokozo lokubusa kwakhe kwasezulwini. Kuba ngokweqiniso sasingeke isidingo sokuthezela eziphilela kamnandi ezulwini. Bathi wabona kubalekile ukuthi ukuphila kwethu nathi usondeze kuyena. Ukuba vele ngesikhathi esidala wasidala enkazini. Bathi kuba uNkulunkulu ongenawo umusa futhi ongenandaba ngabe thina ngaba sina indawo kuyena. Ngabe kade asiduba. Kepha ngomusa nothando nokubekezela okukuyena. Wadela ini intokozo. Sentokozo ayibekelwayo. Wathwala isiphambano engalinaki ihlazo lonke lobuhlungu bamehlela kwagcina kuyinto iyizeleze kuyena. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkuluNkulu. Okay, so bonke abantu abafuna ukuhamba le ndlela bafuna ukushintsha impilo zabo behambe impilo yabantu abakhethiweyo ngokweqiniso nangokukamoya. Awukhethwa yimina, uyizwi elikhethayo. Lokwalamukela wena soba nalezinye izimvu ezilahlekileyo ezibuyiswayo. Ukuphenduka kwesoni esisodwa kuhlokoma izulu lonke. Jesu Kristu inkosi. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa ke lethi neBhayibheli. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo
enambethela nina esiphambanweni. Yes. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, Madoda bazalwane. siyakwenze njani na? Yini siyakuyenza na? uPetru wayesethi, phendukani. Yes. Iloyo naloyo abhaphathizwe Yilowo nalowo baphathiswe. egameni likaJesu Kristu. Yes. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Ngokuba isethembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, Wathini? zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Wonke umuntu ofuna ukusindisa uza kusithinta kule mniningwane le oyibonayo kwi-screen noma oyizwile uqala kwenkonzo ukuze ubhabhadiswe noma uNkulunkulu ezindlela ukuze sifinyelele kuwena ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona nangakho konke asenzele wona ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuze sithindiswe seshelele amacala ethu. Siphinde sibonane kusasa ekuseni uNkulunkulu evumile. Jesu Kristu inkosi, Xhosa umkhuleko kulo. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyacela uNkulunkulu onamandla uqhubeke njalo uMoya oNgcwele uhlolisise izinhliziyo zethu size singaliphiki inkosi uphawu esathengwa ngalo leqiniso Nkosi nobungcwele. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuba uthinte izinhliziyo zethu zetshe ziphenduke Nkosi, usifake amandla enhliziyo kaMoya Nkosi, sigcine imiyalelo yakho nezimiso zakho masizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu abathengwe ngegazi lakho Nkosi, edlula inani legolide noma isiliva, izinto ezigqwalayo zibune. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuba lingcweliswe igama lakho, uhlolisise izinhliziyo zethu Nkosi. Sibethela yonke imisebenzi yobumnyama nesitha uSathane ngayo yonke inkohliso namanga Nkosi azama ukuyindlala ezimpilweni zethu namangalela iphefumulo yethu phambi kwesihlalo sakho sobukhosi. Wena Kristu Jesu uyinkosi nomsindisi, mawungcweliso wena Nkulunkulu osesihlalweni sobukhosi, usilungisise Nkosi ngesigezo samanzi, ngezwi ukusiqondise ngezwi lakho elinamandla egameni lenkosi uJesu Kristu. Wena wedwa uyinkosi Nkulunkulu onamandla egameni lenkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.